Impela nguwe okhipha ilanga kwabenza kahle nokhipha ilanga kwabenza kabi. uNkulunkulu ogibela amafu njengenqola, umsila wengubo yakhe igcwalisile ithempeli. Uhlezi phezu kwamakherubi, uNkulunkulu ongunaphakade. Iphakade linguwe, iphakade likuwe. Uqinile kunamadwala, ujulile kunolwandle, phakeme kunezintaba. Uyinkosi uphakeme, nami uqobo ngiyazendlala ukuba ungisebenzishe njengesitsha sakho sokuthwala inhliziyo yakho. Busa Baba wethu namandla onke, ngithobisa yonke imimoya under the subjection of the Holy Spirit. Baba wethu namandla ubusa uphakame, thinta indebe zomlomo wami ngayo uKristu inkosi yethu. Amen. Yebo Nkosi, ngiza kuwe ngidalu lego khokwa mangisizwe mangisizwe kuwe sisuliwe izono sisuli izono yebo Nkosi Ngiza gadalula ke hallelujah ngokwa ekseni mangizizwe kuwe Jesu sisuliwe izono sisuli izo koqina yebo Nkosi yebo ngiza ngiyatalula ke atalula ke ngokwa ekseni mangizizwe awuthatha uqobo lwami kuwe zisuliwe izono ke hallelujah izono hallelujah praise the Lord hallelujah hallelujah. Angihloniphe ngokuhlonipha okukhulu kuqala kunakho konke ubukhona bukaNkulunkulu Moya Ingcwele okhona phakathi kwethu. Ngiyacela simshayeni izandla bazalwane. Amen. Mangithulise kubaba uMtimande uBhambo Lunye egameni leNkosi yethu Jesu nesifundisi sonke. Hallelujah. Ngihloniphe kumama Bishopi egameni lika Jesu no mabonke obaba bethu oma wethu izintombi izinsizwa abafowethu nodade wethu egameni lika Jesu. Amen. Bazalwane, mangamukele ngezandla zombili ithuba elihle kangaka lokuba nami ngibe khona kule nkomfa yabantu abasha. Hallelujah. Mangibongele kumnyamande oye wangithinta bazalwane, kube uyena oye wangithinta ukuthi mangifike egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ngizizwela ubukhona bukaNkulunkulu soloko ngifikile la ngizwa uNkulunkulu eminingi kakhulu. Amen. Manje mama Bishop ngicabanga nokushiya le ya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nivusa isithunywa bazalwane, ngicishe ngayojika eminyango the way nihlabelela ngakhona. Amen. Without any waste of time ngiyacela sibe nesifundo sethu incwadi kaExodus chapter number 2. Ngibuke isikhathi sami bazalwane, ngizozama ukuthi ngisheshise nje isifundo sami
egameni lika Jesu amen. Ngenzela ukuthi konke kuhambe kahle, praise the Lord. Incwadi ka Exodus chapter number 2. Igama lami nguThemba wakakhuzwa isibongo, ngisindisiwe ngumntwana kaNkuluNkulu, praise the Lord. Exodus chapter 2 siqala ukufunda ku verse number 11. Amen. Ushamase noma ngizofunda la, asiqale la. Okay, ukuzalwa nokukhulisa kukaMose. Kwasuka umuntu wendlu kaLevi wathatha indodakazi kaLevi, wakhulelwa lo mfazi wazala indodana. Esebonile ukuthi yinhle wayithukusa izinyanga ezintathu. Engesana kuyithukusa wayithathela ibhokisi lebhungu, walihuqa ngepilitomu nangekoltayi, wamfaka umfana kulo, walibeka emhlangeni ngasogwini lomfula. Dadewabo wayeme kudana ukuze azi ukuthi kuyakwenzakalani kuye. Ngifisa sikubambe nalokho. Kwase kwehla indodakazi kaFaro iyogeza emfuleni, nalokho ngicela sikubambe. Amantombazana ayo ahamba eceleni komfula, ibona ibhokisi emhlangeni, yathuma intombazana ukulilanda. Verse number 6. Walivula wabona umntwana, bheka kwakungumfana, wakhala, wamhawukela wathi, lo ungowabantwana bamaHebherukazi. Amen. Cela futhi siphinde sivule uMaroma chapter number 8. Ningixoleleni ukusheshsha. Chapter number 8. Praise the Lord. Verse 28. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu onke usebenzelana kube kuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Ukuba labo wayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafana nesimo sindodana yakhe, ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi, labo ababizile ubalungisisele futhi, labo ubalungisiseleyo ubaphe nenkazimulo futhi. Sesiyakuthi ngalokho na, uma uNkulunkulu emi ngakithi, kubani ongamelana nathi? Izwi lenkosi. uNkulunkulu abusisa ukufunda kwezwi lakhe. Ibandla lonke lithi amen. Ngivumeleni bazalwane kafisha, ngiyacela ningalali, benihlabelela kahle mos. Ya masekushumela mina ningalali bazalwane. Amen. Ngivumele baba bishopi kulesi sikhathi sami esifishane ngithule na umlayezo osenhlizweni yami. Uma ufunda incwadi ka uzobona ukuthi iqhamuka ezincwadini ezu5 ezibizwa ngokuthi ngama-Torah books. Ngiyangizwa bazalwane. Incwadi yokuqala uGenesis, yesibili uExodus, eyesithathu bazalwane Leviticus, yesine uNumbers, eyesihlanu uDeuteronomy. Zonke lezi incwadi zibizwa ukuthi ama-Torah books. Ngiyangizwa bazalwane. So la esifunda khona lithi iBhayibheli konke kusebenzelana kube ngokuhle kulaba ababiziwe ngokwecebo lakhe, nalaba futhi abamthandayo. Kusho ukuthi Bishop eSwatini, imaths yasezulwini ithi bad plus bad equals to good. Asivumelana. Imaths yasezulwini ithi ayikho into embi ondlula kuyo, ngoba konke kusebenzelana kube ngokuhle. Bazalwane, uthi undlula emlilweni olangabi, lithi izwi awuyikusha. Uthi undlula emanzini akhukhulayo,
athi amanzi akhukhulayo awayikukhukhula ngokuba uJehova unawe. Kusho ukuthi izimo zonke esindlula kuzo ezulwini ziba counted as good. Ngivumeleni bazalwane. Zonke izimo esindlula kuzo ezulwini abazibuki njengentembi kodwa bayibuthi konke kusebenzelana kube ngokuhle. Alibonga igama lenkosi. Wena ungathukwa kanti ezulwini kuhle. uLazaro ke wangena ethuneni. Kwathiwa lo mthandayo uyagula. Jesu wahlala. Lithi iBhayibheli kwaze kwaba izinsuku ezintathu eseshonile. Jesu wahlala. Ngoba bonke abamthandayo konke kusebenzelana kube ngokuhle. Libonge igama lenkosi. Ngizama ukusheshsha abazalwane ngenxa yesikhathi sami. La isifunda khona lithi iBhayibheli mawufuna chapter 1 kwavuka inkosi yayingamazi ningalali bazalwane. Akekho umuntu okwalala afaka icathula ngeke bazalwane. Vukani baze benihlabelela kahle ngeke nilale bafethu ngeke nje nilale ngeke nilale izwani bazalwane. Kwavuka inkosi eyayingamazi ishamase uJosefa nemsebenzi yakhe. Lenkosi uma ivuka ibona uIsrayeli egcwele eGibhithe kodwa uIsrayeli useGosheni. So iGosheni laliphakathi eGibhithe kuhlela uIsrayeli. Bazalwane liphakathi eGibhithe kodwa kuhlela uIsrayeli. Lithi iBhayibheli wathi ebabuka labantu wathi baningi kakhulu. Angizami icebo ngoba funa ukuthi mhlazane kufika izitha zethu basivukele nezitha zethu. So angakho icebo number 1. Yathi inkosi ngizowenza uthenda number 1. Inkosi yenza amathenda waba u3 kodwa yaqala ngothenda number 1. Yathi uthenda number 1 ngizosebenzisa amadoda kanzima awushahila maya. Bazalwane yathi ngizoletha imisebenzi enzima emadodeni ukuze bangahlangani nomama ukuze nepopulation decrease. Niyangizwa bazalwane. Lithi iBhayibheli mangifunda iBhayibheli when you read further indoda eyodwa yayiphatha amasimenti awu5 ngenxa ukuthi bafuna ukubathwalisa ubunzima. Libonga igama lenkosi. Iphathi itini indoda eyodwa ezu50 ibathwalisa ubunzima. Kodwa isimanga mambishop ukuthi mabangena eGosheni hila oshanama mabangena eGosheni bekuphela ukukhathala amadoda bonane namakhosikazi abo. Hila manga ngakhumbula uDavide athi ngajabula lapho bethi kimi asiyana endlini kaJehova athi inyawo zami sezime emasangeni akho Jerusalema. Kunendawo masifika kuyo kuphela insisi ngoba sesifike ebukhoneni bakhe. Athi ohlabelelayo lapho ehleli khona kunesimanga ebukhoneni bakhe kunenjabulo igama lakhe liyisiphephelo. Amadoda mawahamba eGibhithe bawahamba ekhathele kodwa isimanga mawafika eGosheni hothani abayilasa. Abazalwane sisuka emakhaya silimele kodwa uma sike sangena ebukhoneni indaba sebukhoneni. Lithi ngelinye ilanga uJowabe omunye wamadodana kaDavide wabanga isihlalo noSolomon. Lithi iBhayibheli uSolomon wamzingela efuna ukumbulala. uJowabe wabalekela ealtar. Lithi iBhayibheli wabalekela ealtar wabamba impondo. Hila hasa. Wathi anginankinga nokufa. Anginankinga nongifunayo. Kodwa bazongithola ngisebukhoneni. Mariva
Cela ukuzomemezela. Singakwenza konke, asingalahlekelwa ubukhona bakhe. Sikhuluma iqiniso bazalwane. Sasifuthile bafethu, asingalahlekelwa ukumuza ukuthi uthini. Wathi uJoab angali ukuthi umfowethu ufuna ukungibulala, kodwa uzongithola ngisebukhoneni. Angikwali ukufa, uzongithola ngibamba impondo ze-altare. Tender number 2 lithi iBhayibheli wabiza abesifazane ababelethisi. Wabiza ababelethisi Shafira noPhuwa. Wathi uma laba bezala, uma kuumntwana umfana, anomthatha nimsobzele. Kodwa uma kuyintombi noyisindisa, lithi iBhayibheli kanti labo mama bayamesaba. Oh bazalwane, ithi inhliziyo yami sishoda ngabantu abamesabayo. Ku government yethu shoda ngabantu abamesabayo. Bishop ezikolweni shoda ngabantu abamesabayo. Emabandleni shoda ngabantu bamesabayo. Wathi ngiyacabanga lena ikhuzwayo version, ithi ikhuzwayo version. Inkosi bishop yabathembisa imali. Yathi ama bonus enu nina. Ngiyobona. Wathi bonus yenu wena Phuwa noShifira, uma ningangenzela lento ibonus yenu. Ithi inhliziyo yami enye yezinto efanele siyisebenze bafundisa imali. Ngoba imali igobisa amadoda amaningi athengisa ngeqiniso. Nyamande imali igobisa amadoda avumela imali, avumela amanyala esontweni. Bazalwane, ngenxa yemali. Hayi ngishayeni ngeinduku zenu kulungile vele, ngishayeni. Avumela agobe imali igobisa amadoda. Ebesiwazi ukuthi akhuluma iqiniso, kwangena imali lathula iqiniso. Ngoba enye yezinto afana uyisebenze enhlizweni yakhe imali. Uthi uJesu awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Usethi uJesu, you can't serve me and serve mammon. Umammon, when you read the Bible, bekuyingilosi ephatha ingcebo. Uma uLucifer ehlabelele uMammon bekalahla igolide. Bazalwane, yes, elahla igolide uma ehlabelele uLucifer. So usethi uJesu, you can't serve me and serve mammon. Ngoba enye into ezosilimaza imali. Futhi uma singayixoxi lento emali, ibandla lingagcina liyisociety. Ibandla lingagcina liyistokfela. Sekumshayelwana. Ngoba khona abala abakhonzelwa imali yabo kodwa bona bekho la. Kodwa bakhonzelwa imali yabo. Makufiwe bathumela imali. Ngizweni. Makufiwe bathumela imali kodwa bona bekho. Mam Bishop, makuyi Good Friday bathumela imali esiphekiso kodwa bona bekho. Bakhonzelwa imali yabo. Ngicela ukumemezela. Akathengwa ngegolide. Akathengwa ngesiliva. Bazalwane. Uma singayisebenzanga indaba yemali, izoqeda ibandla. Yangizwa bazalwane. Lithi iBhayibheli kanti labo mama bayamesaba. Basaba uJehova. Lithi iBhayibheli yathi inkosi ibheka ama-stats. Kodwa ngwane ngiyabonga. Yathi ibheka ama-stats kwathiwa 99% of babies born. Yathi inkosi kwenzakalani? Kanjani? Wabalandela umama. Wathi lo mama wathi kwenze njani ukuthi kuzalwa abantwana babafana kangaka? Wathi labo mama laba sibalikhulu. Wathi lo mama laba
ake ngikhulume ngiyabasaba labo mama laba babamba into ishisa sanibonani ngeWomen's Day sanibonani umama uyibamba into ishisa futhi mawufuna ukubona amandla omama mthole kahle limele esebiza uNkulunkulu ngo3 wathi laba banamandla sithi sifika sebebelethile awuniyangizwa banamandla bedivosiwe ake ngimemezele banamandla besebenza emakhishini banamandla bekhulisa abantwana abayi5 kodwa bona banamandla sithi sifika sibathole sebebelethiwe yathi inkosi leli thenda liyangibhayizisa akutshintshe angenza uthenda namba bani bazalwane wathi uthenda namba 3 uma nimthola ke anomthatha nimlahlele ku Nile River kanti nangu mama kaMose angazi waya preka ngalesikhathi la kufa khona abantu lithi iBhayibheli wapreka umama Mose inkosi yathi ke ekuse anombheka ya mbhekeni kanti babheka umuntu wecebo kathi inkosi ekuse na ngikhulelwe uma nimbheka anobheka umuntu wecebo lithi iBhayibheli lo mama wakhulelwa bishop wakhulelwa wahamba nesisu yathi inkosi anginankinga nesisu mina ngifuna lo ngale futhi ngiyacabanga ngaleso sikhathi bewangekho lamajeli asesiswini adetectayo ukuthi imale noma ifemale ya lithi iBhayibheli bishop lithi iBhayibheli ngizweni bazalwane lithi wazala lo mama wamfihla umntwana maqeda lithi iBhayibheli engesena kumthukuza kusho ukuthi kukhona isikhathi sokufihlwa kukhona isikhathi sokuvela angikhulume nabo bonke abantu ababiziwe vuma masikufihla kuseyisikhathi sokufihlwa abazalwane lithi iBhayibheli wamfihla kunesikhathi sokufihlwa ngenkathi singakunikeza imic siyakufihla ngenkathi singakufaka ohlelweni siyakufihla vuma ukufihlwa ngesikhathi sokufihleka ake ngimemezela lithi iBhayibheli engesena kumfihla umuntu obiziwe into yakhe ayibambeki ningamvalisa inkonzo ngomthandazi iqhuma into emvela hayi bazalwane ngoba into yakhe ayibambeki vuma ukufihla ungalwi no bishop ngoba ipulpit yakhe angimemezela bazalwane ngesikhathi sokufihlwa vuma David ukubona amabhere wedwa kungekho kushayila izandla vuma ukubona ingonyama wedwa kungekho kushayila izandla isikhathi sokufihlwa kuyathi mhlazana kuvela uGoliath ukhipha iCV uthi ngalibona iphere ngalibamba ngalidwengula kuhle kwazinyana lembuzi ngoba wakwazi ukufihlwa ngesikhathi sokufihleka vuma ukufihlwa futhi uma isikhathi sasifikile sizobona ngento yakho bazalwane ungalwisa ubishop ngepulpit ngoba ipulpit ikhona yonke indawo nina nifuna ama ready made into esekwazi ukukhuluma ngezilimi kodwa awumazi umuntu umqala phansi engamazi nobaba wethu wasezulwini lithi iBhayibheli wamfihla wathi mesemfihlile wamakhela ibhokisi wathi mayeqeda wamakhela ibhokisi wambeka emhlangeni lithi iBhayibheli uMiriam wahamba wayohlala wayocheka ukuthi kuyowenzakalani ithi inhliziyo yami uMiriam umela ama intercessors uMiriam umela amanxusa abantu abakwazi ukugada igift
ngoba ebandleni sishoda ngabantu abazogada bazalwane ukuthi le gift le ngizweni ngalali mani bazalwane le gift le lithi iBhayibheli wayelobe ehlola uMiriam ehlola igift ukuthi ihamba njani ehlola umuntu wecebo lithi iBhayibheli ngelinye ilanga bathi eyogeza angazi bishop ukuthi why lapha kwaFaro engekho amashawa kuze kubiza ukuthi ebukhosini awukangwana kwekha hayi manje baselwane kangwana wekha amashawa kwangwane ayikho iform bath kodwa kubiza umuntu ukuthi makayogeza emfuleni kanti khona wecebo hayi man icebo likalibhayizisa abantu kanti lizohlanganisa abantu cebo lithi wathi mayelobe geza wabona ibhokisi izwane wathi lilandeni bathi mabelanda wathi elivula wathi lo kwafakaza yena indodakazi yomuntu obulalayo yafakaza wathi lo ungomntwana wamaHebherukazi lithi iBhayibheli wasondela uMiriam izwana uMiriam uthini onxusayo wathi angazi ngwane wena wasemalangeni wena uhlehlita libombo ngakuhlehletela wathi angazi ngibona ngathi umntana enkosi kanawo mabele ngibona ngathi umntana enkosi kanawo ngivumele ngwane angazi noma waseswazini yini kodwa sengiyamfakazela nje mina wathi ngivumele ngwane ukuthi ngimthathe ngimise emzinaneni ayomncelisa sondela ndodana sondela wathi angazi ukuthi ngimthathe ngiyomncelisa emzinaneni wayesethi lo kangwane hamba futhi utshele lo mama mayemncelisa ngizomkhokhela uMiriam wahambisa umntwana kumama orelevant umama mayefika wamncelisa izwani bazalwane before emncelisa izalikwazi yayazi lemfihlo ukuthi awumncelisa umntwana ungamthakazelelanga anengiswa uma nje eke wakakhuzwayo kuthiwa gumede qwabe phakathwayo wena osidla behlezi bakaphakathwayo wena oyengumuntu ngendaba niyangizwa yini bazalwane lo mama wamncelisa ama vitamin wamaHebheru wathi wena ungumpriest omkhulu hila hapa itha wathi wena uluhlango olikhethiweyo uyisizwe singcwele oh holy hasa wathi wena you are the salt of the world unguHebheru wamaHebheru wamncelisa ama nutrients wamaHebherukazi angizweni wamncelisa into relevant oh hallelujah wamisa kumama oyena wamncelisa into yiyo niyangizwa bazalwane noma kuthiwa kumntana kasiwala ekhaya sasiphuma isalikwazi sihambe siyemva kwendlu simthakazele sithi hadebe bhungani mashiya mahla kodwa la ekhaya kwakhumalo kodwa sekubiza obhungani omashiya mahla omakhulukhulu ngoba izalikwazi azazimfihlo ukuthi awuncelisi ungathakazelanga ake ngimemezela wagcina nini ukuncelisa into zakho ngomthandazo oh ukungena ekamereni labantwana bakho ubabize ngamagama ubancelise ngento yasezulwini wagcina nini ukuncelisa into zakho wena abanye benu nisebenza nabantu abahamba inyanga kodwa wena ukwazi ukuvuka ngo12 usebenza nomuntu oyincindayo nomuntu ofuthayo nomuntu ophalazayo kodwa wena uthandaza usubamba umnyango uyincelisa nini into zakhe emthandazweni alukhuluma kwaba nabamama kwaba nabanadoda amashadila ukubamba amashetho omnyeni wakho utho wami lo lona wethu inkomo lo ngwane ngiyabonga
uthi lona wethu inkomo lo akho umuntu ozofika azongena emzini wami ngenkathi usho njalo uyancelisa ucabanga ukuthi indoda ungayibamba ngewifu kukhona ogeza ngisiwasho hayi man ucabanga ukuthi indoda ungayibamba ngamazipho kukhona ofuthayo asikhulumeni iqiniso lento iphezulu kwewifu iyamthandazweni ngizweni bazalwane labantwana lapha umoya okhona manje mambishop awusadinga induku udinga ukuthi undlule ngale qondane nomoya osemntwaneni angizweni bazalwane wagcina ukuncelisa izinto zakho ingakho nje bazolanda umnakwethu bathi sengifuna ukuthatha unkosikazi wesibili ngoba ucabanga ukuthi yonke into lithi iBhayibheli wamncelisa wamisa kwaFaro thank you sir lithi iBhayibheli wakhula umfana kanti umfana ukhulu uncelile ngelinye ilanga mnyamande kwalwa umGibhithe kwalwa umHebheru kwavuka into yebisi ubisi alincela lala maziya ubisi alincela lala ukubona umHebheru wakubo ehlulwa lakhuluma ubisi alincela ahila hakabayisanama lakhuluma ubisi lathi angikwazi ukubukela owakithi ehlulwa lithi iBhayibheli bamthatha bamqiba ngakusasa izwani ngakusasa kwalwa umHebheru uma ngilibeka ngolimi lwanamhlanje kwalumzalwane nomzalwane asikhulume sibangani kanti Bishop why fanele sibanga indaba yomthetho nomusa namhlanje kuliwa ngama theology bazalwane kuliwa ngegrace nelaw uthini uPaul mayekhuluma ngegrace ngelaw uthi umthetho omuhle ulungile ungcwele kodwa usiza inyama kuphela so asikwazi ukulwa ngento eseBhayibhelini yingakho abaningi abakwazi ukukholwa ngoba sima kuma broadcast siyalwa silwa ngegrace silwa ngelaw khona bala ukuthi amaduku uyafaka abanye awubafaka mawufaka iwivu nje mawufaka amacici nje bazalwa silwelani ngelinye ilanga kwavela abantu bathi mina ngwaka Paul wathi mina ngwaka Apollo lithi iBhayibheli wakwatha uPaul wathi uApollo noPaul balifele yini ibandla niwehlukaniselana umzimba why fanele kuvuka omunye athi mina ngwakamsibi mina ngihamba nomsho abazalwane mina ngihamba noBishop Shaw mina ngihamba noBishop Msibi hayi bazalwane why silwa singamaHebheru sibangani we must be guided by the word is should be the center of everything uthini umbhalo sikwazi ukubanga lithi iBhayibheli kanti wathi lo ufuna ukungibulala njengoba ubulale wabaleka wayekaMidian 40 years lithi iBhayibheli wathelusa wabona isihlahla esivuthayo wathi mayibone wathi ake ngiphambuke kwazwakala izwi lathi Mose awuma ngiyanithanda ngoba niyifakile igcathulo ngiyanithanda nina beniyoba yini kulamakhaza kodwa wathi kwazwakala izwi lathi izwi Mose khulula imbadada zakho ngoba indawo omi kuyo ingcwele kusho ukuthi uMose uyayazi le ndawo dala ahamba kuyo kodwa ingcwele ngoba sekwehla usimakade uma ake wehla usimakade leyo ndawo leyo ngcwele uNkulunkulu amtshela ngizwile ngibonile ukukhala nokucindezelwa kwabantwana bami ngehlile ukuthi ngibophule wathi uMose ngiyobona ngani ukuthi uNkulunkulu lithi iBhayibheli wathi lahla induku yakho wathi mayeyilahla
induku yaphenduka yaba inyoka. Kwaba khona baze ngizweni yasuka esandleni yame emhlabathini. Bazalwane, yasuka esandleni. Ithi inhliziyo yami ningasuka esandleni. Ngoba uma uke wasuka esandleni, kusasa siyokubiza ngomakhosi. Ngoba usuke esandleni. Basalwane, uthini umhlabela nokuphathwa ngesakhe isandla athi akuthatha kise ngale. Ngivumeleni bazalwane, nokuphathwa ngasuka esandleni. Asithi noma zikushaya zikushaya usesandleni. Asithi noma zikunetha zikunetha usesandleni. Lithi iBhayibheli wafaka isandla sakhe esifubeni, phenduka uchoko soyilungisa ngelinye ilanga yochoko, ngoba noMose wayenalo uchoko. uMose wayitshelwa ngabantu abanochoko ekufanele ahambe nabo ukuthi bafunde ngoba nawe unolwakho uchoko. Lithi iBhayibheli wathi efika kuFaro, sesiyathandaza. Wathi efika kuFaro, wathi uNkulunkulu ungithumile. Wathi uFaro, ubani lo uNkulunkulu loyo? Wathi ngiyobona ngani ukuthi uNkulunkulu? uMose walahla induku phansi. Wathi uFaro, usho lembudani le. Wathi bizani izanusi. Wathi bizeni. Wathe ilahla bazalwane, wathe ilahla nazo zaphenduka zaba inyoka. Wathi uMose, na uNkulunkulu engila. Naku ungathwala idombo lelimanzi kaSimakade. Ngivelelwa yini kodwa Jesu? Lithi iBhayibheli wathi uMose, naku ngehlolelwa. Lithi iBhayibheli, ngizweni bazalwane, inyoka kaMose yayiyodwa ehlane. Yathi mayibheka la yabona ezinye. Yathi inyoka ngangiyi1 ehlane. Manje lezi ifunani. Ake ngibuze maZayoni, nanihamba nodwa nina. iZayoni beyaziwa ngamandla. iZayoni beyaziwa ngomkhuleko. iZayoni bezaziwa ngeziprofeto ezinamandla. Afunana amalade eZayoni. Afunana amakhandlela eZayoni. Ezani lezi zinto lezi? Ngizweni bazalwane. Naziwa nina ngamandla. Ngizweni. Naziwa nina ngento yomthandazo. Lokho kunye kufunani. Naziwa ngamandla nina. Angivume babashamase. Ngaphezulu kokucula iZayoni zayivusa abantu. Kodwa eza namhlanje angizweni. Wawungeke eZayoni ushaya isikhalanga lingaphumi idimoni. Ngizweni bazalwane. Sesiyathandaza. Zifunani lezi ezinye. maZayoni, asibuyeleni endaweni yethu. Lithi iBhayibheli yayigwinya lesi. Yathi anginazi nina. Yayigwinya. Kodwa lithi Mcusi esezigwinyile, induku kaMose yaphe azange ichintshe shape, azange ichintshe color noma isigwinyile. Bafethu nina enihlabelela kahle, akathi uNkulunkulu seleniphakamisile, ningamili ipontshi, ningachintshe shape, ibani induku ephathekayo. Wathi uMose ibamba induku futhi yaphatheka. Phathekani. Sandleni esinoMose, can we all stand up? I want us to pray. Bafethu enihlabeni apha ama graduate. Ma'am, uNkulunkulu esekuphakamisile mistress, ngiyacela phatheka. Uthixo senima graduate, uthixo seniphakamisile, buyani niphatheke. Asingalahlekelwa yini kanti nini izibusiso zenu nayithola la. Ngicela ukusho
akungakhonza imali yenu isale ningekho nilahlekele ubukhona baNkulunkulu baseningama graduate. You are too busy for God. Phathekani. Wathi noma ecede ukugwinya ezinye inyoka wathi eyibamba uMosi yabambeka. Yangatshintshi shape, yangatshintshi color. Yaphatheka njengaqala. Phathekani. Bantu abasha, phathekani nani. Akuthi manikhuzwa, khuzekani. Ningabe okhuzwayo. Phathekani. I want us to pray. Mhlawumbe khona namhlanje. Uthi nami ngiyacela Nkosi. Size baba. Size Nkosi ngiphatheke. Uyadinga ukuphatheka. Size Nkosi ngiphatheke. Ngifuna ukuthandaza nawe. Nkosi ngisize. Uma khona sondela ngithandaze nawe. Nkosi ngicela ukuphatheka. Ngicela ukuphatheka Nkosi. Uma ukhona baba ngiyafisa ukuphatha, ngiyafisa ukubanjwa isandla. Ithi inhliziyo yami sibalikhulu kulezi insuku. Sidinga ukuphathwa. Isandla esinamandla. Bazalwane sidinga ukuphathwa isandla sinamandla. Ngoba zikhona ezinye izandla. Zithi mazikuphatha zifuna inzuzo kuwe. Sezikuphethe zifuna inzuzo. Kodwa khona lesi esikuthanda umanikiniki. Sikuthanda ungasilutho, sikubambe sikuphathe. Yebo Nkosi, ngiza kuwe, ngidalule. Sesiyathandaza. Lego mangizizwe. Hallelujah kuwe. Zisuliwe. Uma khona sondela ngithandaze nawe. Nkosi nami ngiyafisa ukuphatheka. Size baba. Size Nkosi. Ilaha bakasha. Eko baba babasa. Ngiyacela ibandla libe lithandaza ribaba oshaka de badausa. Asithandazeni bazalwane, sondelana abanye sondelani. Hila hapoi kadababasa. Hilia hadele bose. Shana mama yataya. Oh sondelani, thank you Jesus. Shali kabosia. Hey, ibandla lonke liyathandaza ribaba babasa. Shani laboko sadalia hase. Hila shenelia habosa. In the mighty name of Jesus. Father, thank you, Lord. Nangu mntana wakhe egameni lika Jesu. Membathisa amandla. Membathisa inkazimulo. Vela njengoNkulunkulu. Shala hila ma. The mighty name of Jesus. Fisa ukuphathwa nguwe. Hilia habaila sa. The mighty name of Jesus. Hila haitalia haba. The mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Hiya alabasa. Mighty name of Jesus. Siyabonga inkosi. Thinta abantwana bakho. Bambulela amandla akho. Oh makugobhoza imfula yamanzi aphilayo empilweni zabo. uNkulunkulu wethu wanamandla. uNkulunkulu wethu uthinta indaba engaxoxeki. Kunezinto abandlula kuze engaxoxeki sibheke njengoNkulunkulu. Akekho za kuwe mlahlele ngaphandle. Baba yima nabo, wena ungumvusi walabo abakufunayo. Yenzela ubuhle nokutuso kwegama lakho. Baba siyathandaza livele libandla. Uliya karabosa nalia bababosa. Ikamandorobosa. Ngegama lika Jesu. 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 Bahambela abantu abasha ngegama
lika Jesu ulihila kabaila. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.